Hey, Xolani kunjani mfethu? Alright. No man, uSthembiso lokhuluma naye. Thembiso. uSthembiso Mdletshe. Mdletshe. Yeah. No, angivele ngihlala endabeni nje baba ngoba ngiyabona mangilokhu ngithi uSthembiso Mdletshe mshuthi sibaningi yabo manje ngoba ngengikwazi lokhu ngichaza into eyi1. No mfethu awukhumbuli wagcina uthe uzondayisela incwadi baba. Athi uzodayisela incwadi. Sure. Wathi no azongichisela nginika ngawathi deposit 3200 ngayifaka ebhenkeni. Ngiyazi lento esho kahle. Awuyazi? Ngicela sixoxe kahle sibonane. Sixoxe kahle sibonane. Yes. Amanye amazi ngiyawo manje mina. Angikazi lokho mfethu ukuthi baningi abantu abakhokhayo yabo manje. Kusho ngibona ukuthi ubani yabo. Baningi abantu vele mhlawumbe ngoba angezi baningi vele abantu abagwazisako. Angikwazisi mfethu angazi ngikwazisi. No, ukuthi wangitshela ukuthi wena ungenzela ngoba imina angifake 3.2 and sekuphela inyanga yesithathu manje. Yeah. Hayi angikhumbuli mina ngishite njalo. Wena mfethu ungangenza isilima ke manje mfethu yabona usungenza inyoni ke phela manje. Uyazi ukukhuluma nobaba? Yeah, ngiyazi mfethu. Uxolani? Uxolani wakuphi ukukhuluma? Uxolani osemzani mfethu lo net angikho ngani. No, usebenzela ngakhona. Manje? Okay, njengamanje. Ngila eThekwini. Shopha. Xolani? Fine. No, mfethu ngicela ukuthi ungibuyisele imali noma ungenani unginike lezi ncwadi mfethu. Angikhumbuli mina leyo mali ngifuna ukubona ireceipt yakho ukuthi wayikhokha ngayo imali. No, mfethu ngiyasho mfethu ngakhokha inyanga ezedlule ezintathu. Wathi uzoba uphathe receipt ke bra. Ngiphathe receipt? Yeah. Manje wayi kodwa mfethu uhard kanjeni mina mfethu? Ngenzeni baba? No man ngendlela esungiphatha ngayo mfethu akusafana ngendlela. Mina ayikho into engenza wrong mina bese ngishayela ispan sami ngendlela right. So manje umuntu mina bezongikholela amana ngitesisi. Nami ngiyakwazi ukutasuka uyabona nje. Manje lokho kusho ukuthini manje? Lalela Xolani. Lalela Xolani. Mina kudala mina ngisoconga abantu yabona. Lalela kunjani? Kudala ngisoconga abantu mina Xolani. Usoconga abantu? Sure. Mina nginandaba ke naleyo nto bra. Phela ungasho mfethu ngathi manje awungishi Xolani ngoba manje phela ngifuna ukubona ungisoconga phela mina nginandaba naleyo nto. Okay, awushuthi awungisho na Xolani. Nginandaba nawe bra mina musho kanje. Lalela-ke ukuthi uyasoconga wena. Lalela-ke Xolani. Hey, sir.